lana ke molweni Camagwini ngihamba noKhwachube ke lana Khwachube lana siphethe nangu umuthi lo esizokhuluma ngawo. Lo muthi lo ujulile ngendlela esimangaliso lo. Kukhona ke ezinye izihlahla ungadideki ngisazokutshengisa zona ezifanayo nawo mowubuka ngoba isihlahla nesihlahla sinesihlahla esifana naso. Ziyaba nezihlahla eziwu5 ezifanayo. Kodwa le ushisizwe lo. Mawukuthi umuntu unedliso lomoya, unedliso alifakeliwe epletini. Siyasebenza sisodwa, siyakwazi ukuthi sibe isihlahla sokuqala. Lesi uyakwazi umuntu ukuthi ahlafune kanje, siyasebenza, siyahilisa, siyabulala idliso njengoba kuthiwa ushisizwe. Uyakwazi futhi ukuthi umgcobele umuntu umfakele sona eglasini. Uyakwazi futhi ukuthi mewukuthi ile nhlobo egolozayo noma udliswe yintombazane noma udliswe umfana noma udliswe umuntu kade kufakela upoison usheve funa ufe. Abantu bayagoloza mebenedliso. Uyakwazi ukuthi usithathe lesihlahla umphekele ngaso umuntu bese uyamnikeza ukudla mewukuthi uyagoloza ukuthi ahambe ayophalaza. Marinate ngaso. Yes, marinate ngaso ushisizwe. Siyaxosha ke izilwane egcikeni ngoba uzwe igama lakho nalithi shisizwe. Sishisa yonke into ebolile. Isegcikeni uyakwazi futhi ukusifaka ngasentweni yokubethela. Siyakwazi futhi ukuthi sixoshe into eyamalumbu. Siyangena futhi kwimbiza. Sibaleke kakhulu kwimbiza ngoba umuntu ngalesikhathi ephuza lembizo osuku uyenzile uyahamba yokuchama ngenzansi. Sitraina nje kakhulu into siyakhuculula. Kodwa ke sikhona esicishe sifane naso kodwa esingasisona ngingakukanekisela njengomango. Ummango ngithi uyabo ukuthi unomango abahlukene kanjani. Unomango lo round ojwayelekile, uno fish mango, uno paraffin mango, inalawo mango laba wobhomboma abakhulu. Kodwa kusalayo umango. Wenzani wenza into eyodwa. Nazi izihlahla ke ziyakwazi ukuthi zihlukane kasihlanu. Kodwa uthola ukuthi zenza into efanayo. Amagama azo mhlawumbe acisha afane, mhlawumbe futhi amanye ayafana. Okunye kuye ngokuthi uthole kumile endaweni enjani. Njengawo lo shisizwe lo. Angithi uyabo manje ukuthi ujule kanjani ungazi ukuthi amakhasi akhona avuvukele. Mawungawufica kwenye indawo ungawufica mawufica endaweni eyomile la uvundile uyabo ukuthi kanjani. Mekuthiwa ufica endaweni onawo. Mekuthiwa ufica endaweni eyomile nawo kusayiwona ke usendaweni eyodwa ukuthi la le ndawo meyomile iseduze kwasematsheni. Uyabo usungazi ukuthi manje izinto ezingafani eziwu2 kodwa into eyodwa kusayiwona impande eyodwa le. Yabo lo ungazi ukuthi unoboya ungazi ukuthi usuzacile futhi ungathi ubrown ingoba lo museduze kwendawo enamatshe. Lo usemhlabathini kuphela ushisizwe nje owodwa kodwa lento engiqeda ukutshela ngayo nayo uyayibona lo mawumile eduze kwetshe.